Ngibabingelele ababukeli bami boMzansi Podcast. Njengoba nazi igama nguMzwandile-ke ngwakamsani Sibongo. Abaqalayo ukungena kuleli page uMzansi Podcast. Owaziwayo-ke ngokusiza abantu nokulungisa iy'nkinga. Babukeli bami abathandekayo, la sibhalelwe ubaba, kuthiwa ubaba uNgcobo, ubaba uNgcobo Mapholoba. uMapholoba uyakhala, uMapholoba engathi ubhalile la ukhala ngodaba lakhe, uthi uMapholoba unensizwa la ey'nganeni zakhe, umfana engathi usemdala manje unesifiso sokuthi lo mfana amtholele ingoduso. Manje lo mfana hhayi ey'ngoduso engathi uloke ey'ziba akafuni ukuyiveza umfana ukuthi hhayi baba ngicela ukuthi ngiye lapha, hhayi manje ubaba uthi hhayi ake sicele bandla siyomkhulumela naye simvakashele la kwakhe ngoba umfana engathi ukhona. Sesifikile-ke la ekhaya, ngizocela ningilandele siyobheka ubaba sizwe ukuthi inkinga yakhe yini. Ngiyabonga. Ya, njengoba sithembisile-ke babukeli boMzansi Podcast ukuthi socela ukuthi singenele ngaphakathi kaMapholoba simbone. Sesingenile-ke kuyena uMapholoba. Baba Mapholoba, ninjani? Siyaphila. Hhayi siyaphila baba. Baba igama nguMzwandile-ke ngwakamsani. Ngiqhamuka ngaphansi koMzansi Podcast. Bathume mina-ke njengoba engathi uthumile izingane zikubhalele kulolu hlelo, unenkinga la ngoba engathi uthi walibona uhlelo lolu, manje wathi hayi nawe ucela sizokusiza. Asazi inkinga, hayi ngizwile-ke mina inkinga. Hayi bengicela bandla ukuchazela ababukeli inkinga yakho baba ukuthi ngabe kwenze njani. Inkinga yami kuze ngibhalele kwabe indaba. Nginendodana la. Le ndodana le isinesikhathi ngithi ayithatha unkosikazi. Kodwa lutho uthatha unkosikazi. Ine 30 years. Ayikaze ibe nomuntu wesifazane. Manje bazongibuzela kuyona. Kungani ingathathi umuntu wesifazane na? Ngoba ikhule kahle ezikoleni right, ilusa inkomo, i-right, ingenalutho, iphila saka ngathi hayi nami ngizele indodana yami ikhula kahle. Kodwa mase ifika le eThekwini isishintshile. Noma ngithi ngilalele inabangane ukuthi iyakhuluma nangu abantu besifazane. Lutho ino 30 years nami sengimdala. Nesakwazi sami ekhaya sesidala. Sesiyamdinga umolokazana ozokwazi abe khona ekhaya. Kodwa lutho angikaze ngizwe nakomolokazana kuthiwa yake yaba nanentombi. Lutho ngasethi angibhalele ukuthi bazongibuzela kuyona. Ukuthi kungani ingamthathi umuntu wesifazane na? Kade iyala sekuningi. Baba indodana le nisuke nayo emakhaya emncane uthi ufuyile obelusa inkomo elusa idlala nebhola usho njalo. Right, afike la eThekwini. Ufika la eThekwini mhlawumbe uneminyaka emingaki? Ufike la eThekwini ela ko 30 eneminyaka ewu-20. Libambe baba. Hallo? Hallo? Yebo. Ufike la eneminyaka ewu-20. Besefika la eThekwini. Efika la eThekwini. Yeah. Angikaze ngizwe lokuthiwa wake waqonywa nala eThekwini nawumuntu wesifazane. Lutho uyena nje. Hayi ake sithi babili amadoda ahloniphayo. Phela baba bafana. Uyabona baba khona ukuthi uthole ukuthi nginayo umuntu kodwa ngiyakufihlela wena ngoba uyangisala. Angithi unendlu ngaphandle? Unayo indlu. Awukwazi umbambe nyonyobisi. Hayi. Mhlawumbe angithi unyonyobisa ngey'khathi lezo lele ngazo wena-ke. Ngoba enzela ukuthi phela ubaba angangiboni ngenza ukuthi. Hayi lutho ndodana. Akaze anyonyobise ngisho abangani bakhe. Bayasho bathi akaze. Nabo baba ngibike bathi akaze abe nomuntu wesifazane. Hayibo. Lutho. Ubona ngimbizo akaze. Manje ngifuna ukuthi nike ningibuzele ke kungani engamthatha umuntu wesifazane. Ngoba nonkosikazi semdala. Usiyamdinga umolokazana. Unazo ezinye ingane? Zikhona. Amantombazane? Namantombazane akhona. Nabafana. Abayini sebethathile? Sebethathile kuselele. Hawu Nkosi yami. Anamantombazane amanye aganile amanye akakogani.
kodwa uyena nje akaze ahlala nentombi ukuthi athi nje nayi intombi ngimbone ekhuluma naye endleleni. Hayi wazi kwanzima baba ukhona kodwa ayinakela ekhaya Ukhona nangu la. hawu hayi ake sicama ukuthi sicela simnemeze baba ezina yajulile ayikhulumele awuzongala mfana. ya babukeli bami njengoba ke esesijoyinile ebhuti la bhuti uyaphila Ngiyaphila mina. yebo hayi siyaphila nathi igama ngomzwandile ke bhuti ngwakamsani Sibongo ngiqhamuka ngaphansi komzansi podcast Uthulane lo. Somthu yebo ubaba la Somthu ubhalile la wabhalela umzansi podcast ubaba mayibhala uthi ucela hayi ake ngicela baba ngicela ulichaze wena udaba baba angithandi kube yimina olichazayo na indodana Manje indodana njengoba ngangivele ngikhuluma nawe ngithi thatha umuntu wesifazane ngoba sengimdala ungafuni ukungiphendula kungani ungamthatha umuntu wesifazane ngingakaze ngikubone unomuntu wesifazane ngithi kuwena kutheni ungenayo umuntu wesifazane ungafuni ukungiphendula sengithena ke angibhala beindaba ngizobuza kuwena ukuthi kungani ungamthatha unkosikazi uba ngihlake thatha unkosikazi nje. Baba angazi mina nginenkinga kodwa kuphela kodwa ngingamthatha unkosikazi kodwa ngeke ngikwazi ukuthi thatha unkosikazi imizwa yami ekhona ngayikhuluma into ngisheshe ngiyiqede bandla baba ungadini kakhulu inkinga abantu besilisa mina abantu engijula nabo baba hawu uthini ungcingile hayi baba ngiyaxolisa ukusho kumina lokho baba ngiyaxolisa kodwa ngiyaxolisa baba sengiyaphefumula ngoba ngiyaphefumula kufanele ngiphefumule ngilontoza ukhuluma into embi kangaka kumina ngiyaxolisa baba ungalingilindi ngibeke isandla baba ungangibeka isandla lento uyikhulumayo baba ungalingi le nto uyibeka isandla baba yini lo yikhulumayo yini lo yikhulumayo ubungamanye amadoda baba bengisho iqiniso lami engilenzayo elami uthi ungamanye amadoda ngenze njani mina ngoba umuntu esifazane anginayo imizwa yakhe nanginayo imizwa umuntu esifazane ngenze njani vele inkomo igcwele isibaye ekhaya kodwa nje ngenze njani kule nkomo lezingane ngithatha unkosikazi ungasho ukuthi ihlabeke baba le nkomo le idliwa abantu mina ngenze njani mina ayasuka hamba la hayi baba hamba la ukunto embi kanje kumina kufanele ngikhulume konke into efanele ngiyikhulume nje straight ukuthi nje umuntu wesifazane nje hayi angazi usikwenze kanjani angazi isimilo sakho sikwenze kanjani mina abantu besilisa engizilana nabo kuphela ngizothini ngenze njani yini engizofuna ngiyenze yabo ngoba kusikaza ngempama khona manje ungalingi uyenze le nto baba ungayenzi la ungayenzi baba ungayenzi le nto ngiyacela ungayenzi ngiyazi baba kuzofika ngenye indlela kodwa ke nami sengivele ngashoked baba yazi bengithi kusazokhuluma umunye mhlawumbe okunye la baba sengivele ngathola okunye la baba ngathola okunye kudingeka usizo la baba kudingeka usizo baba kudingeka usizo baba sondela futhi ungasabusondela ngishanje angeze kushaya uzongishanje angeze kushaya uzongishaya sondela baba lezo siphila kulona nzima kakhulu kunzima baba siyazi okunye kuye kwenzeke ngenye indlela kodwa baba njengoba siphila la eSouth Africa sinamalungelo ake sikuthathe njengokuthi sithi kuyi-compliment ukuthi lo ubhoti lo akwazi ukuthi akuveze lokhu akuvezayo ngoba nawe angithi ngicabanga ukuthi ubuloku uhleli unenkinga ungazi ukuthi ngabe kwenzakalani ngayo kodwa-ke uqale ukubona nini ukuthi awunayo imizwa yabantu besifazane nemizwa yamadoda yabo ngathi ngisayingane nje ngikhula nje ngangakwazi nje umuntu esifazane lo yabo ngihlale naye umuntu esifazane mina umuntu angijwayele ukuhlala naye ngangijwayele ukuhlala nje nabantu besilisa ngabona ukuthi hayi ayikho into engizoyenza kubona ngaphela mfethu sebambana naye kuphela yena umuntu esifazane nje imizwa yakhe anginayo
anginayo nginenkinga kusho ubaba angenzelanga ngisiko kusho ubaba kuthi angenzelanga ngusiko Ungadlali ngobaba. angenzelanga Ungadlali ngobaba. Ungadlali ngobaba. Esibona ukuthi mina angenzelayo mina ukhula uzala lapha ekhaya ngakuhlabela imbuzi uthi wala ekhaya ngakufaka isiphadla la ukuthi ngisele indodana la ekhaya izovusa umuzi hayi uzoba ungqingili baba shothi ukwazi ungijisa kanjani ke lento ngithanda nomuntu esifazane Ajikise umuntu. Ajikise umuntu baba. Ajikise umuntu baba. Baba ngicabanga ukuthi la kodwa uyabona ukuthi usizo siyalidinga baba. Futhi kusizile baba ukuthi usheshe ulisukumele lolu daba ngoba yazi ubungazucina mhlawumbe ingane usuyilimazile kanti ulimaza umuntu abayikho na into abengayenza ukulesima kusona nje ngoba lo muntu ukhule eshinta ingaka engayincane noba incane nje enesalukuza kwakuvele ekahle nje kuyivuka yenza yonke into ishintshe manje yangavuka ivuka kwabanye abantu la kubantu besilisa hamba uvuka ekuseni ivuka kubantu besilisa abantu besilisa evuka kubona umuntu besifazane lutho ngisibanga ngithi futhi vele ithi phansi ngizokwenza njani yini efuna ngiyenze kahle kahle nafuna ngimisile ngani ngoba phela kufuneka mina ivuka kubantu benentozi besilisa no kodwa-ke uzubona ukuthi wena ivuka kubantu besilisa uke wazama ukuthola nabantu besifazane ngithi ngiyazama ukujwayela besifazane ngithi ngiyamphathaza lutho livelithi ngithi ngiyazama velithi hayi bengithi-ke kumuntu wesilisa vele ime ba ngizokuthini kwangikhuluma iqiniso phela ngizothini yabona lo unamaqhinga ahleli phezu kwawo unamaqhinga ahleli phezu kwawo unamaqhinga ahleli phezu kwawo unamanga indoda le indoda le ngo ukuthi ithanda amanye amadoda indoda le ithanda amanye amadoda ayangijabulisa nje na uyindoda awukazi ukukhuluma nesifazane lo kanti kwathi inhloko wakhuluma nomuntu wesifazane lo kwathi inhloko ungasho unamanga angazi lele muntu ngisho abafana labo hamba nabo bathi ukhuluma wesifazane manje labo hamba nabo ukazi ukukhuluma nomuntu wesifazane unamanga wena mfana shothi ungidlisile umfana unamanga nabo babona besifazane awuwele ongabakhulumisa ngabe yavuka ayikwazi ukulala iyavuka ayingeke khona umfana engithina naye manje urice kababa ayingeke ngihambe ngombheka ngimbeke ngeke ivuke kanti kuyacasha nje bengena endlini lapha bezongena endlini ngale muva ngoba uzomthethisa kuba yena umfana wena usufaka abafana la emzini kababa ufaka abafana la endlini yami emzini ufaka abafana emzini wami ufaka abafana emzini wami kumeqiniso ubafaka la uyaxolisa baba mangithi ngiyalalela ebusuku ukuthi kungabe khona into ekhulumayo na angizwa lutho ngoba nikhulume ngisho ukukhuluma amanhleni naye angithi sengisaba wena baba ngize ngithule ngithi inyanga ngilalele ukuthi kungabe kukhona into okhona na ngifike ku-Twitter nya akazi ukukhala nje kanifaka amadoda akhali nje baba ngixolele baba hayi wena wathi uzingaphoswa wathi sekuyilungelo lapho okwasephalamende hayi la kaNgcobo okwasephalamende lo hayi la kaNgcobo into esephalamende lo isebenza la ayi baba ayisebenza esephalamende lo nto leyo incindi yami ngoyoqasha kulungile hamba ngoqasha ngahlamisa hamba ayingeke phela sekhaya nje lana ngeke uhlale emzini wami uzoshada kanjani uzoshada kanjani ushada noba ngingashadi naye uba ushada noba nushada noba ufuna ngishadisa noba kanti wena uzoshada noba hayibo ngiyamthanda phela ayingena indoda apha emzini wami ayingena indoda apha emzini wami hlapula endlini la wazi akho umuntu esilisa la endlini yami abe khona ngavuka bonke amaphroblem ngezinyawo la ngiyangena ngixolele baba ngixolele baba uzoshada nendoda la kwami ngiyaxolisa baba la ngithe inkomo exolisa ibanje ngenze njani hayi singakhululeka kodwa ungakumfake la endlini yami emzini wami okay baba ngizokwenza njalo baba nawe uhambe emqashweni okay baba hayi singakhululeka futhi hamba ku-right ungahamba yebo kodwa baba lento yenza mina i-wrong i-right yeah baba hayi baba ngeke alilungi lolu daba uyabona baba ukuthi alilungi
laba bangicabanga ukuthi kuzomele sithole usizo kunakele baba lana yabona lento ngicabanga ukuthi kunabantu ekufanele sisukumele khona ahamba ayofundiseka ngicabanga ukuthi baba uyazi la eSouth Africa kunakele kakhulu abantu abathandana nobulili obufanayo sebebaningi kakhulu la eSouth Africa sekuyaboshwa sekunemithetho ungathi mawusuka manje uthi uyayishaya lengane sekuyicala selidla wena baba umuntu okanje baba uyasupportwa usethi ufuna umsupport manje uNkulunkulu usuke kuphela kusuke kungekona ukuthanda kwakho noma ukuthanda komuntu kodwa uNkulunkulu usuke kuphe yena manje sekufanele umuphe uthando umuphe konke baba ungamxoshi uyambona futhi yabona manje ngicabanga ukuthi into nayo vele wayidecide manje le ukuthi yabo ubaba nje besenze kanje mhlawumbe wabiza ngisho abantu angivele ngimtshele straight ngoba bekengasizi baba ubezolokhu umuntu ekuhlupha enza izinto ezirong wefela ngaphakathi ube kulimala nawe ekugcineni kodwa-ke manje ngeke umuntu wesifazane angene mina hayi ngiyakuzwa baba angalunga miyohlala le ngiyakuzwa baba hayi ngoba yini mina ngazalwa ubaba noma bebulili obungefani ubulili obodwa abuwakho umuzwa kangcono ba kuwubulili nje bokuzijabulisa ukuthi uboyumuntu kodwa umuzi awuvuki kunjalo mina ngifuna umuntu ozokwandisa umuzwa kangcono ba hayi ongazokwandisa lokhu ukuzijabulisa kwabo nje hayi baba ngicabanga ukuthi bona bazokwazi ukuthi bazame ke mhlawumbe ukuthi bazenzele iplan ukuthi bahlangana kanjani ngoba uyakusho lo ukuthi emzini wakho awumdingi umuntu wesilisa nathi baba sokucela ukuthi mhlawumbe sithole abantu abakwazi ukusiza abantu abanje mhlawumbe bamtholele usizo hayi kulezi zinto zoma counseling nokuthi athole bona abantu abanje niphinde nihloniphane nihlale kahle emzini mangabe ufuna ukwenza le zinto zakhe mhlawumbe usengazenza kude hayi la kwakho kodwa baba ungamlahli ungamsupport ngangimlahla awukho umqomo ukulahla umuntu ngangimlahla yebo ngoba kwesesikhathi kusasa uzophinda ashintshe unjani kodwa yena kuhlakaniphile cha uhlakaniphile ngoba uyambona uhlakaniphile uyambona uhlakaniphile ufanele uhlakaniphile yinye nje into exakayo yilo ukuthi uthanda abantu ababulili obufanayo nobakhe usho uthanda itabane ngisho njalo ube njani kodwa ukuphoxeka uzwa lento angiphoxeke ngempela inhliziyo yami ibuhlungu inhliziyo yami ngoba ngibizana nabe indaba ngoba bengifuna ukuthi ngizwe kahle lento kungani uNhlanhla abe neminyaka ewu30 akazi abe umuntu wesifazane awukazi unuzwe lutho angikaze ngizwe lutho isho ukuthi uyanyonyoba ulaleli nginyonyoba ngifike ngithule ngithi uthe umsindo abawenzi uthena owesilisa akwazi ukhala ngifike uthi owesilisa akwazi ukhala uyathula mangezwe kanjani ngoba ngifike mangizingene fastel ngithi ngicupha ifastel livule kancane ngizumuya ngithi ngilalele angizwa lutho uthi abakhalisana hayi baba yahleka noma ufiwe impela inkinga lena hayi baba ngicabanga ukuthi ngoba usuzamile wathinta umzansi podcast sizama ukulandelela baba ne-counseling nawe baba ngicabanga ukuthi kumele uyithole naye athole i-counseling ukuze nikwazi nihlale nibe umndeni oright ngiyabonga baba ukuthi udaba malunje ulithatha ulisukumele phezulu uzwe bese uyawuthinta umzansi podcast ngoba ufika qathatha baba uyayilungisa inkinga ngoba ngithi manje nawe ngicabanga ukuthi usunako ukugezeka ngaphakathi ngoba usuyayazi inkinga yakhe usufanele usebenzele phe kwayo manje isengiyayazi indaba ukuthi ayivuki ngabusayibeka kwabesifazane kwamadoda hayi ungabusayibeka kanjalo baba ungabusayibeka kanjalo kufanele sibeke ibisizwe hayi babukeli bami bomzansi podcast cabanga ukuthi nilibonile udaba laba abalambe kanjani la hayi bekuyintsikatheka-ke le hayi kunzima eSouth Africa kodwa-ke bafowethu asibahlonipheni bafowethu abantu abathandana ngobulili obufanayo siyafana eSouth Africa sonke bafowethu sibonane ngokuzayo danko